Eta hoge eta moyage.
Tandao,
Amen, Basara. Tata no pan. How you want to say? Amen.
uyise elendodana kanjalo elikamoya oyingcwele uyise. Baba wethu omuhle, dwala lethu laphakade uhleli esihlalweni sakho sobukhosi. Wathi Baba umhlaba usenabelo senyawo zakho. Wathi umhlabeleli kuyini ukuba umthanda umuntu, Baba ukuba umlandele kangaka. Wathi Jehova ingoba wamenza waba ngaphansana kwakho, ze akufuza zakhonza khothamele. Namhla Jehova sizodumisa igama lakho, ngoba nengilosi ekhaya ziyehla ziyenyuka. Baba sibabaza ubungcwele bakho, sibabaza ubukhulu bakho. Baba wethu oyingcwele siyakumema njengomqalisi nomphelelisi wazinto zonke. Baba wamdala umuntu ukuba babehla ehlalweni azokhonza khothamele. Sikhotheme uNkulunkulu wethu oyingcwele, sizakuwela naso zonke izono zethu nezipilo. Baba wethu oyingcwele nezinkathazelo sizayithula Come on.
Sakela nje nisondele nje khona sizozwana sizosheshe sizwane. Haleluya. Senkonzweni enkulu kakhulu. Amen. Bazalwane la ukudlulisa nasi sipho siqhubeke nenkonzo lethu namhlanje. Isipho lesivela kumfundisi Baba uMthetho. Amen.
uza ngaphambili khehla lami. Wazi kahle ukuthi sine graduates la elungumfundisi. La hlala edeskini lapho. Baba umthetho uzodlulisa nje amazwi la isiphe siya khona. Ukuthula bandleni. Phezweni senkosi. Nami ngidlula lesipho ubaba uZwide. Ubaba umshomali wethu oyesiphi izwi asivuselele. Yeah. Phana ufuna eda kutheni incwadi yamaculo nencwadi yokungcwaba ehambisanayo. Ngikwazi ukudlulisa isipho ezivela kuwe baba uMlilo. Sondela. Amen. Ngithi nami kubaba uZwide athenga amaculo ke manje incwadi ayongcwaba ngayo. Asingabe ngayo emathini.